wangithusa lo mfazi. Baba, yasengiphuma la esitolo. Hawu u-anyanisi ukhona. Awu, ngivele ngabhayiza kushuthi u-anyanisi bemele ngawuthengi. Nkosi yami. Futhi kuyafana baba, mangiphekile wena nginokukubona ukudla kwami ungaqedi. Mama Mkhize, angithi unokufaka usawoti omningi ekudleni. Musuke ukhuluma iphutha ungangiblame. Hawu, and futhi uzobona ngizopheka namhlanje. Hayi ungapheki. Ngizopheka ama-spaghetti. Ngiyakuzwa ukudla mokuphekile. Ngiyavumelana nawe baba, but ngifuna ukwazi why ungaqedi. Lalela, ngicela sibuye sikhulume. Nginenkinga eziningi edinga ukuthi ngiphumule. Awu njalo nje mangicela i-answer, cela sibuye sikhulume. Wena baba njalo umoya wami uvela uhlubule. Mama Mkhize, ngiyazi udinga i-answer, kodwa namhlanje angikho right, ngidinga ukulala. Baba usane-stress songabathola abantwana. Khuleka uMangcobo ungiyalele enye inyanga. Uyazi indaba zey'nyanga angithandisisi kahle. Hamba eklinikhi uyotesta awuphasisisi kahle. Hayi kodwa wena baba namhlanje ngathi umungu. Yini ngulamula mina ngoba usothi mungu. Awu izwa nje awudlaliseki. Mama Mkhize yazi awu-understand. Manga-understand phela ngenze ngi-understand. Futhi manginenkinga wena kumele ungenze ngimamatheke. Kodwa dololo lutho uyangiphoxa. Ayishuthi mina onenkinga ngoba ngiyazama ukukusolve. Awungenzela ukudla hayi futhi yekele lokushisa kuyanyuka ozozongiphephetha nasesandla ngilula hayi futhi ngidedele inkinga ziyanyuka kuse ngabe seziyehla. Yazi kunyukela ngempela ngiyazi baba khona izinto eziphatha kabi empilweni ngicela isingaku-stress. Wena u-understand. Yazi baba ngi-understand angena uNkulunkulu munenkinga you must pray. Ukuthi ezinye izinto zihamba kancane. Lokho kusho ukuthi ungagijimi ungekho ku-fast lane. And no matter what hate you, you need to understand that is my pain. Mama Mkhize sithini lesasingisi? Sithi don't exaggerate, you need to slow down and focus with-life. Yes. Umbhedo loyo phume endabeni zami. Wow, should mufuna ngiphume uzongikhipha kulama-gates. This is my property, I don't exaggerate anything, I need to feel free cause this is my place. Abafazi baphathisa ngekhanda. Unabafazi baba? Awu uyazi angikwazi ukubala. Oh, bese ngikhohliwe hambe yakushaya imaths kodwa isigisi sikhipha ngathi mfundi wase-res. Ngane yami ngithuselayo. Hayi buyenzeni ngani ubaba uthukelani? Wahle mfazi. Hayi ngeke baba kumele ucheck i-high. Ngiyathemba niyaphila uthi angicela ustanayise. Hawu ngane yami yini uhamba yedwa? Hamba nobhuti abaningi engabazi ngazi yena yedwa. Ngitshela ukuthi angikho ufica uMama Mkhize umfundisi usayothandaza uzobuya mase kuhlwile. Yeswa baba. Hawu kanti kwenzakalani vele kanti why wena baba ungangitsheli? Nkosi yami Mama Mkhize ufuna kutshele kangaka ngikho right yazi sengikutshele kawu hawu nakho-ke wazi ukungithethisa and ufuna ukukhulumisa yazi ngayisengayisola ngale life lalela sayolala ongifunayo angikho ngisho ngafika ngophasi hawu manje sowenze njani ngenkonzo awume Mama Mkhize nawe ungathethi awungiyekele ngiyolala. Baba uqale nini wena ustanayisi mekufuna uqashe? Uhlangana nendaba zabantu besilisa awungiyeke awupheke uqeke ngiyeke Mama Mkhize ngiyeke suka ke manje na suka.